Sanibonani Dumelang, ngiMajoro Bonjo Mambo VP. UNjoko usephumele obala watshela izwe lonke ukuthi uKhuzani njengoba ebonakale esiza umfowabo uThibela ngokuthi amthengele imoto lohlobo lweveni lakwa-Toyota, akaqali ngayo ukusiza umuntu. Iyinto ayijwayele le yokuthi asize abantu. Ubese ephumele obala eveza ukuthi njengoba wayezovakashelwa abaculi, wayehlele ukuthi uzobahlabela isikabhu. Wabe uKhuzani esembuza ukuthi akahlabi ngani inkomo, uzomxhasa ngemali engango-15,000 ukuthi athenge inkomo azokwazi ukuthi ayihlabise abaculi uma sebefikile bezomvakashela. Nebala ubese esho ukuthi uKhuzani wenza njengokuba adeshile, wamnikeza le mali ukuthi makathenge inkomo. Ubese nezezela ngokuthi athi kuningi kakhulu okunye akwenzayo ukuthi amlekelele. Khona isikhathi lapho ekwaye kwanenkinga e-studio, kuwukuthi umsebenzi awuhambi kahle, awuvumi ukuphela e-studio, nalapho futhi wamxhasa ngesamba semali ukuthi akwazi ukuthi aqede nomsebenzi wakhe e-studio awukhiphe ukuze umsebenzi uzokwazi ukuthi uphumelele. Ezweni abantu bekwazi ukuzwa ukuthi usebenze kanjani kulowo nyaka. Ubesethi lokhu akwenzayo uKhuzani uzidalela izibusiso eziyohlala zimlandela ngaso sonke isikhathi. Kanti ngakolunye uhlangothi uKhuzani uthe uma ebona le ndaba wabe esebabaza esethi kodwa ngangikudonsa ngendlebe ukuthi ungayithi vu le nto, angithandi ukuthi kube yinto efinyelela ebantwini, kodwa ngoba usuze wayiveza akukho engisangakusho. Ngiyabonga kona konke lokho okushilo, ngibonga amazwi akho ukuthi ungifisele okuhle, ungifisele izibusiso ngokwenza kwami engikwenza ebantwini. Yize noma ukwenza kwami ngangikwenza ngenhloso yokuthi ngiyasiza, ngingenakho ukuthi yinto engifisa ukuthi ifinyelele kubantu. Kanti akugcini lapho, ngoba noSigwebo Sentambo uke waphumela obala waveza ukuthi kuningi kakhulu uKhuzani asekwenzile amsiza ngakho. Wabalula nokuthi wamthengela inkomo mhlazane ecacelwa uMasibisi. Wabalula nokuthi njengoba akha umuzi wakubo nje, kuningi kakhulu uKhuzani asemsize ngakho ukona. Wazi waveza nokuthi angeke akhalele ukuthi akamqashanga emcimbini wakhe wawukade useGoli, ngoba kuningi kakhulu asemsize ukona uma uqhathanisa nale mali abezomkhokhela yona uma emqasha kulo mcimbi. Zingake bese ziphethe kwamanje, kuzobe okuzayo. Danke, ngiyabonga.